Awu Dube. Awu sosibulala weDube. Manini, uyithatha up lento. Lento uyithatha up. Amavayisi. Mana uyithatha up lento. Mana mthetho. Awuyithinde lento yenzayo. Mana. Asithatha ke manje. Siphi igama ke manje. Le eyalapha eManguza le. iManguza Style le. Banikeza into yabo mfana kithi. Dube! Ayu sosibulala Dube. Hlala phansi man. Awu kodwa Hayi manini. Aman uready manje. Uready. Dube!